Yebo, hhayi kuyezwakala mhlambe bazombuyisa nanokuthi why engangene nge-account yakho kodwa anginankinga phela. Ubhuti uZikode mhlambe uyena ozoba namandla ukuthi mhlambe usengabuyiseka noma ngeke. Awuzwakali Uzikade Zikode. awuzwakali. Ngithi ngizama ukumbuyisa ngazi ukuthi uphume kanjani. Ngizama ukubuyisa yena njengamanje. Athi anaka-request. Request abut. Yakuzwa bhuti umavavo ukuthi bayakufakaza lokhu ukuthi wakwakusho nakulive wakhe. Phela kakhulu. Lokhu kwetekisi ile angazi kanjani. Mhlambe ngoba ithuba selivelile ixoxeke ikwazi ukungidlula kahle. La ungasali nemibuzo engasaphendulekile. Ya ngoba phela vele akuxatshanwa njengamanje kuyaboniswana. Sonke sizoba nemibuzo ngokuhlukahlukana kwethu ukuthi lokhu kuhamba kanjani makuhamba kanje. Ngoba siyakhana. Ngoba nami ngizama ukubuyisa yena. ngilungise uma kukhona leyo nto. Eyi, yebo baba, ukuthi la manje into esihlupha kakhulu i-technology isiphezulu kakhulu. Isiphezulu ngendlela esimanga. Uyabona nje angidefendi muntu. Kodwa uma ethi yena kunama voice note noma kune call erekhodiwe esingazi-ke noma umnewethu uZikode efonela lowo ndimande noma kwakwenzakalani kwakuyi-VN. Kodwa nje i-technology isiphezulu kakhulu ngoba usengakhona ukuthi eyenze leyo VN bese esebenzisa izwi likaZikode as if uZikode bekhuluma leyo nto. No, uyazi ukuthi bafowethu lento ukuthi inde kanjani. Ingakho ngizama ukubuyisa yena. Lento le inde kakhulu. Manje uyazi ukuthi isizathu esenze ukuthi lento ngayikhulumi on social media ngani ngoba ngingami iphatha abantu abaningi. Manje ngingathandi ukuzofaka abantu la on social media abangangena ngifaka amagama abo. Even naye ngingamtshela ngathi no mfana ngithi mangabe ushaye mina ushaye mina. Yekela ukufaka amagama abanye abantu ngani ngoba leyo nto leyo iyalimazisa. Yekela nje ngishaya mina wena. Uyekela ukufaka amagama abanye ngani ngoba lofana lona lo ngaqala mina ukukhuluma naye I record him ekuqaleni nasekugcineni. Uyabona? Ngiyamtshela ukuthi kena mfowethu yazi ukuthi ama records enginawo nawe. Inkinga kunabantu abafakayo. Engeke ngithande futhi ukuthi kena bavele on social media ukuthi kena kungena amagama abo. Uyabona? Mina into yazi ezongiphatha kambi kulomfo kade ephuma la. Iyodwa mina engiyibuzayo nebengisazombuzayo ukuthi isizathu sokuthi egcina yena uma eseqhamuka kulama account asuke kuwona suke sesikuphi isidingo sokuthi ngizoxolisa Zikode uwenza umzekelo ngawo ukuthi eqhamuke sezokunaphaza engakahlali nawe phansi ekhulume nawe kusuke sekufike yiphi lokho kusukaphi kuye ngoba yena ulungisa isimo kodwa yena kuqala sekuyena futhi ozothi uZikode kusuke sekwenze njani kuhlulwa yena ukuthi uZikode umthuke senike nahlala phansi naphikisana labambana ngezandla mhlambe lokho esingakuphasisi wena uqhamuka usuzomthuka umnekela isizwe mina ngizoba neshow engakanani ukuthi wena vele bamthume kuwena ukuthi akazongcolisa igama lakho kungewena wedwa bebaningi yileyo nto bengithi ngizombuza yona. Yazi webona usiyabona mina ngizokutshela mina. Kunabantu ababehind kulomfana. And uyazi ukuthi ngiyabazi and ibona labo kungena kugcina sengena amagama abo engingathandi futhi. Ukuthi kugcina sengena amagama abo. Bhuti Labo bantu labo. Mina nje to be honest mina Zikode. Mina angina inkinga nokuthi nikhulumisane ngayiphi indlela. Kodwa la engifika ngilemali khona enhlambeni bafutha inhlamba ngiyayizonda. Ngiyayizonda inhlamba bafethu.
hey ngibona uDRMT lapha yana angazi noma uye yini futhi uthi angazathi mhlamba angazi ngisolade uyena kodwa uDRMT uthi ungiblockile uziko uthi ungikhiphile futhi wangiblock ngisolazi athi uye futhi umfowethu lo uba uthabana no angizange ngize ngimblock angizange futhi ngize ngimkhiphi indlela yakhe yena aphume ngayo akabuye ngithi noma ngakhala manje ngibheka lo DRMT yaloyo angimboni phela kukabi ngiyabona abantu bathi unblock DRMT ya kukabili phela lento angithi yena besowakhulumila amazwi akhe afisa ukwakhuluma waseshiya nawo ngoba efuna ukuzosixova umqondo wethu singahambi nesisombululo senkulumo angisho ukuthi lokho akwenzile kuyikhona kodwa kukhona ukuthi ngoba mina sengikhulumile ngifuna ukukhuluma wengibaxova umqondo njengamanje ngibakhiphe kule ndlela yokwakha ngizobe ngazokuthi mina ngikhishiwe kanti angikhishiwe njengoba sebuye sezothi ublockiwe sekuyindlela yokuthi angisakwazi ukubuya kodwa kusalayo ngibatshenile no uyitshela kakhulu baba kodwa-ke mhlambe into emfishane ngoba nami bengikhalela lokuthi enikuveza ukuthi kuke kwenzeka ikhawani impela ekhuluma ukuthi khona imoto engayidayisayo akho ngiyocela ukuthi ngoba ngicabanga ukuthi ukhona kuwona lo live awenze ulive noma kusasa angitheke noma koyobe khona angitheke ukuthi mhlambe kube khona la engiyiphendulela khona ngizwe le moto engayidayisayo ukuthi ngangiyidayisela usesi wakho imoto onlesuka 80,000 thiwa imalini ngithi ngibona ngathi babhala 80,000 la singathi ayisikhwantam elibo 80,000 hayi lo mfowethu olingi bafowethu inkinga yazi mina vele ngizonitshela bafowethu yize ningamazi ningabazi abantu ababehind lo mfana kodwa ke nibanikeza isiyalo bafowethu lafanele bayibiza ngeinsizwa awukwazi mfethu ubackup umfana entweni efana naleyo egcinela ukuthi umvikele mfethu ya khona zikodwa mina sengibatshele kakhulu mina la efonini ngikhuluma la efoni ethi mfethu awukwazi mfethu ukuthi uvikele lento ngoba kusasa lento namayinquni wena mfethu uzoliba ufaka ama-heartbreaking la you understand the thing uthi wena ufuna umuntu enqume le ntwana ujikela bangakhi abantu benqunywa i-suspect yaziyo ukuthi this is a suspect kodwa iqhubeke i-suspect ingaboshwa hayi bafowethu ya okuhlungu le ngane le ngizothi ingane ngoba ukwenza kwakhe akukhomba ukuthi uyindoda noma ngingamazi mina kodwa ngeke ngiwabuka amavidiyo akhe kodwa ukwenza kwakhe kuhle ngoba ukubona ukuthi khona abantu abamphushayo yebo silambile sonke bafowethu kodwa manje asingalambi phela siphinde singayicabangeli thina ukuthi umphefumulo wethu ungaphuma ngoba phela ukwenza kwakhe kukhomba ukuthi ulambe esiswini iqiniso nje lihle khona into okuyibona ikhulunywa umuntu ukuthi lento le isuka emqondweni wakhe kodwa le uyayibona ukuthi ufunziwe ukuthi nje namhlanje hamba ukhuluma ukuthi namhlanje hamba ukhuluma ukuthi umuzwa nje umuntu ekhuluma bafowethu kodwa nje ayiphele lena bafowethu ngoba ayiyinhle le ndlela nje okuyiyona ayijabulisi asingazi ukusebenzisa uTikTok ngale ndlela noma singasaphendlekile nje la kubhuti umavave ekudayiseni kwemoto wabe sifisa ukubuzwa nalapho ukuthi wayeyithinta isuka phi yaphi hayi usekodwa nje ukuthi nje lentwana le ithathe ehlale nawo phansi uma uthi uyaxhumana nayo ichaza ukuthi inkinga yayo yini ukuthi futhi vele ngeke uze kwenzeke no yazi ukuthi mina budi ngifuna ukutshela something le ntwana nangilonga aqala ukukhuluma nayo ngiyarecord le ntwana bethi lambile bafethu intwana ifuna ukuxosha ikati eziko ekubhlungu nakho konke ixosha ikati eziko ngegazi lezinsizwa ayi ngitshela mina mina ngizonitshela mina ayabonakala kodwa into mayenzeka yes mfethu ixosha ngegazi lezinsizwa mfethu
awukwazi mfethu ukuxosha ikati eziko ngegazi lensizwe. Ngoba phela manje ngcola igama labantu abaningi ngisho nakuthiwa umuntu usebenza ngokuyiqiniso kodwa manje ugcine semngcolisa ngoba manje labantu abamthumayo uthothi ibona vele abazikeme kwabona. Bayizikeme mfethu, ngiyakutshela nje mina mfethu. Ngiyakutshela nje mina mfethu. Kodwa manje basebenzisa intwana mfethu ekutheni sikuphushe phambili wena. Shayobani. Shayobani. Kuze uzophakama mina. Mawushaya uSibanibani vele uSibanibani uzoshayeka aye phansi, mina ngiyaphakama. Yazi umuntu ombonayo ukuthi uhlakaniphile wayehlakaniphe ngisho esikoleni kodwa manje ukuhlakanipha kwakho sezokusebenzela entweni engcolile ebhedayo. Le ntwana le kahle kahle uyayibona ukuthi ihlakaniphile ichithile kodwa manje izosebenza ngayo umqondo wayo endaweni eyibonayo ukuthi izoyilimazisa. Yabona umfana lona uchithe kakhulu, ukuchitha kwakhe bamsebenzisa ngalokho kanti egcineni kuzomlimazisa. Yabona bese bethi beyikhohlisa intwana bethi wena uhlaniphe kakhulu wena. Uhlaniphe kakhulu wena ukwazi ukufunda umqondo womuntu. No, ngeke ufunde umqondo wethu mfethu. Ngeke ufunde umqondo wethu mfethu. Uyabona bayikhohlisa le ntwana. Tshela mina bafethu. Yabona kodwa babuzikode makuwukuthi ukushotha abantu khona kuyiqiniso enikwenzayo wrong komele nikiyeke ngoba abantu bahluphekile, abantu baxakekile. Ningathathi ukuxakeka kwabantu nina nikwenze kube ibonus kini noma nikwenze kube impumelelo kini. Angisho ukuthi kunjalo, ngifuna ukuzwe kahle ukuthi makuwukuthi lokho okushotha abantu niyakwenza ayikomele nani unembeza wenu ubuye bafowethu nikuzwele ukuthi abantu asuke beza kunina nje balethwe usizi labo noma ukuxakeka kwabo. Kungabi-ke ukuthi bona bazoyihenga kinina. umavava. Bodi. Umavava uyangizwa? Kwangathi akusekho bantu. Cha niphinde request afete ebe nikhona la phakathi. Kunomuntu lokho engifonela la. Can request afete ebe sikhona nabo phakathi. Kunomuntu lokho engifonela la ngicabanga ukuthi ufuna ukuphazamisa lo live. Mboma ngiyacela mfowethu ngicela ukuthi urequest. Mboma ngicela ukuthi urequest mfowethu. Ngicela ukuthi urequest. Okay nangu mfowethu. Okay mfowethu. No, kunomuntu obeloko engifonela sengize ngamblock ngicabanga ukuthi ufuna ukuphazamisa wena lo live. Buti. Ngifuna ukuthi buti umdala. Usomatekisi. Ngiyazi ukuthi njengoba usomatekisi. Ngiyazi ukuthi ke na futhi kunendlela oyihambayo ongeke uzuyitshele thina. And futhi ngiyangizwa bafethu. Ngiyawezwakala futhi. Yes. And lezo ndlela lezo ngeke uzusitshele thina. And engikwazi ngokusoba. Kwase kuba blank manje la. Angibonakala mina. Hayi uyabonakala. Hayi ngiyabona. Yebo. Engikwazi ngokusobala futhi ukuthi kena sikhona inyanga abantu abasebenza ngesintu oba-athendayo ekutheni bakulekelele emsebenzini wakho futhi bakuvikele. Mfethu uyayihamba lezo nyanga ufike ubeke usizi lakho. Izinyanga mfethu ngiyakusiza, ngiqala la ngigcina la. You understand? Kungenzeki ngendlela wena ofisa ngayo okanye nenivumelene ngayo.
lokho sekukuthuma ukuthi hamba kuthabane na uthi ke na inyanga le seyingiqolile sikhawuna inyanga bhuti eyiqola abantu siyakwazi lokho ezithi ke na zokunikeza i-blasting bag le bag izoblasta kubuye sekuphuma imali lo muntu uyakuqola ayikho into enjalo athi kunemali ezongena ngefastera ayikho into enjalo kodwa umuntu bangabe ezothi ke na I'm loyalty on you ngiyakulekelela you understand awukwazi wena ukuthi ke na leyo nto bangabe kulekelele kuyona wena soyagijima wena soyakuthabana ngoba nakho ayenzeki kanjani mfethu indaba zami nawe uyisiguli esiyikhuluma la esigodlweni kumele ziyophela kuthabana mfethu kanjani mfethu manje mina ingakho ngihlezi ngisho intwana ayazi umuntu oqoliwe nomuntu osidakelayo kunomuntu okudakelayo kunomuntu oqola omqolile mina uzikode nabafethu ade sinabo lana kithi mina abantu esibhedlela bashoni yini. Number 2, uma usuku uya kumuntu wesintu ngabe umthandazi ngabe inyanga egcineni imuva lakho umsamo wakho mawungalungile wena uzofuna umnqamlela fuze ngithini mina ngaleso simo sokuthi egcineni akulungile vele emuva mina kodwa ngiyanqamlela asisho ukuthi la thina sisayiduze kodwa thina silungisa isimo okusho ukuthi nje thina ngoba kade kwasasizama impilo ukuthi kukhanye izinto sengizothi mina ngoba izinto zami ayikhanyanga ngizobona ngani mase ikhanyile yebo ngeke ngize ngibone ngoba akwenzeki ukuthi kodwa egcineni kufuneke ngihambe ngiyothobisa emuva ngihambise ngendlela kodwa nje bhuti wami siya ubhuti uMavavu seyigoqile lenkulumo mayethi uyacela kubhuti uzikode nomfowethu uThabana ukuthi mawukuthi bayenze into yokuqola abantu usacela unembeza usebenze kuba bafowethu ngoba yikho into ebhlungu njengokuthi uphumela ekhaya no5000 wakho ukugcina ngoba uyozama ngempela ukulungisa isimo sakho ufise ukuthi kuvuleke phambili kanti uyowulahla noma uyofaka emanzini. So nje nami ngiyayisekhonda kakhulu le kaMboma ukuthi mawukuthi ikhona nje into mhlambe ukuqola obhuti uzikode bahamade sisababuka benza kahle noma sibabukela kude sisabathemba mhlambe mawuthi uyakhompela nezinye inyanga ezinomlando othile ukhuluma nje inkulumo eclean lapho ubhuti uMboma uthi uyacela zikode ukuthi ucela unembezelo nosebenze abantu banosizo oluhlukene bafowethu usizi labantu lingambathi ngalo kodwa abantu abaphuma osizini ngani ngoba baze kwaDokotela lokho ngesamcelo angibazi abenza okuyikhona angibazi abenza okungeyikhona kodwa ngithi nje umuntu ngempela unembeza wakhe awube kuye ingqondo uyabona mfowethu siyamaka ukuthi uzikode ngifike ngafuna into kuyena anginike azi ukuthi into izongisiza kube ukuthi wazi ukuthi into izongisiza ngempela nasenhlizweni yakhe kukhona lokho ukuthi izongisiza ungabe ukuthi unikezela ukuthi wenzela ukuthi ngiphume ngegate aqalena ahambe etolo yothenga izinto ayithandayo ngosizi lami into enjalo angazi ukuthi ngitholephi buye woza lami kunenyanga mfethu othi mawuphume esigodlweni ithi zokwenzeka ukuthi qedi yakublock noma wena uxhumane naye mhlawumbe wezikode ngibuze nje mfowethu ngiphume eceleni noma ngingazi noma umbuzo wami uzobona engathi uyakuhlasela yini umuthi muni noma umuthi ombiwa kuphi lo oba u50,000 yabona-ke manje uyangihleka-ke manje ngilahla isithi
Siyacela babuzi kodwa awuyiphendule lempendulo ngoba kwake kwaba ukuthi- nesigubhu sika 6 million. Ubhuti uMbomo ukhuluma nje ngo 50,000. Ubuthi inhloboni Hala yomuntu. bo. Yazo ukuthi abantu bafowethu eyi ukuthi kunzima udelo ngikhulume ku social media kodwa uyabona kunama risk amaningi. Obabuzi kodwa ngicela ukukuphapha mfowethu. Makuwukuthi lokho akuvumelekile ukuthi ungakumenshini. Ngicela ungakumenshini ngoba nakho kubuzwa yithina kulo live wakho nabantu abayidona. Kodwa makuwukuthi kuvumelekile ukuthi ngenzela ukuthi nje ngibe nolwazi kuze makuwukuthi uyawumenshina lowo muthi ngazi ukuthi ngifuna ngihambe ngenza ama-quotation ukuthi enyangeni ethile nomuthi imali enyangeni ethile yabo njengokuyothenga iy'mpahla esitolo Yeah. yabo qhathanisa ama-price ukuthi la ngiyafitha la ngifitha Futhi umavava kukhulu ukujula ebunyangeni futhi ukuthi ngeke sikukhulume konke kukhulu ukujula ebunyangeni ongeke uze ukukhuluma on social media maningi ama-risk athathwa zinyanga ekutheni wena utholele umuthi lo uzothi bangabe sefika sethi yeyi ngiriske kabi la ngempilo yami 50,000 kukhulu ukujula futhi uyabona angisho mina ukuthwasa babuzibona ngicabanga ukuthi inyanga ithwasa kanye bese iyaxebula-ke imithi yayo iqula yenzani mina bengifuna ukuyala nje ekuthenini suke kuwumthimuni wombiwa kuphi osuke u-50,000 hayi buti obabuzi kodwa ukhona umuntu ongathi exakekile abe nemali ewu-50,000 hayi buti hayi ngeke asiyeke lenkulumo hayi leka 50,000 yokuqhatha nabantu hayi kodwa heyi mangabe yabona iy'nyanga zangempela ziyajula uyazi ukuthi ngama-90s 80s 70s kunenyanga kwakuthiwa usosobala yasenquthu yakwambatha uyazi ukuthi leya nyanga yayinomuthi wokuphalaza ka-100,000 ngaleza khathi 100,000 wawungawabi lutho wawuyinto enkulu kakhulu wafana nemiliyoni ubani wayemhamba usosobala ekhokha leyo mali hayi futhi bakhona futhi abadala ngeke phela kuthiwe kunomuthi wawu-100,000 engekho kungaveli kodwa ukuthi ubani wayewudla lowo muthi hayi bakhona futhi and badumile nanamhlanje niyabazi oyedwa ngeke futhi ngeke ngibabize kodwa mina ngiyazi ukuthi babekhona and mina bengihlala nabo bethi yazi ukuthi loyo muntu wayenomuthi wokuphalaza ka-100,000 and ngeke ungawuthengi wawuthenga yingakho usobala aba nemali yokuthenga ibhanoyi ngicela ukubuza ikhona ninyanga ekhona njengamanje ongathi ma uyiqhathanisa uyibeke ezingeni likasosobala nokhekhekhe mthetho ikhona ubani ngifuna ukuya kuyona ngilahlekelwe izinkomo Hayi Mboma hayi usuwinile. Hayi kulungile mfowethu uyezwa babudikoti uzofundela kuwe uzokutshela nje bo Kodwa yabona ke lesaphika-ke namanje ukuthi mina mangithi uzikode benonxusha ngibathatha njengomahlaya niyabona ukuthi ngisuke ukuthi bengingabasukeli Hayi kodwa wena Zikode bakhona nabantu abake bekufonele bebe nama-complain. hayi cha mina bakhona mfowethu mina nginyanga mina yazi ukuthi mina umuntu uyacomplaina kimi ngithe mfana ngithi uyazi ngisolephi mfowethu
Uzalana buye mina mfethu I'm not a god and I'm not a magician bakhona abantu abazocomplain and ababaningi abantu aba-100 mhlawumbe complain umuntu oyedwa uyabona ngesizathu sokuthi into engiyenzayo uyayazi lezi inyanga eyifika zithatha imali ziyibuyisele koThabana shuthi vele beyivele engayazi eziyenzayo kwasekuqala ngisho beyivele iqola abantu mina ngeke ngithatha imali nginike uThabane mina hayi kodwa ke sikode mina kumina uyathembisa mangubuka kodwa ke angazi ke ngalokho ukuthi ikuphi osukwenza ke kodwa nje mangubuka mina ngubuka uthembisa khona mhlawumbe wesiya engakwenza lokho mayise ukudlala kodwa kube ehlala edlala nje hayi ngeke manje mbona ayeke ukudlala mhlawumbe afocuse mayele siphiwa focus esiphiweni sakhe mhlawumbe ngawuzikoda uzikodwa kuhamba oxebula emamboni ungaflya oxebula emamboni omunye umbuzo zikode ilonothi awunawo umuntu wokulwa nesitha sakho hey uthi ngila sinambe sitheni mina sike sithe siyongihlula emhlabeni jikelele ngumfumo uzikode elele emathuneni asike isitha esiyongihlula isitha basho njalo ngizelubuza kwezikode umuntu uqala nini ukumbona useyisitha kuwe hayi umuntu ngeke umbone ukuthi uyisitha kwena phela wena dlala umuntu wakho umuntu uzokuphendulela umuntu mina even umuntu ngimsola mina ubona ngaye seginqeka ngemoto esayifela nje hayi angibizanga igama lakhe mina umuntu wesitha mina ngiunumber 1 futhi ngihamba thwayilawo madlozi iphuthu mavava angembatha hey isitha mina ngicela ukubuza ukuthi la kunesikhathi la ama-voice akho mina ngiwahlukanisa kathathu uma ukhuluma nje unama-voice amathathu angazi uma yidlozi elihlukene kathathu kunala ukukhulume khona